Mbukela ngasekhaya ngikubingelela ubingelwa usandile ngakwaNdlovu. Lezi izingoma media. Namhlanje sikwanongoma la sikhona. Sisemona. Sinezinsizwa lapha ezama surprise. iRoyal Messengers ezakhona la kwanongoma. Kodwa ke bazoyichaza angingakhulumi kakhulu. Ngikubingelela futhi. Ngibikela bhuti unjani wena? Khona kunjani futhi? Siyabonga mfowethu siyabonga kakhulu mfowethu ngizingonyama media mfowethu into ozakhulu sibe nayo namhlanje. Ngiyathokoza nami. Futhi namhlanje nginibona nila kwanongoma awutshela umbukeli ngasekhaya ukuthi unisizwa ninjani njengeqembu likaCothoza. uCothoza ungajwayelekile ukuthi siubone udlala estage kanjena mhlawumbe umunye wazi ukuthi into yasemaholo. Namhlanje sinibona nigijima insizwa ejakadula phakathi kwabantu nabantu banijabulela banithakasela mfowethu. Ungathini ngalokho mhlawumbe egameni leqembu nje konke? Mntawa begameni leqembu ziwa si excited kakhulu sasijabule kakhulu mfowethu ukuthi sibe ingcenye lomcimbi namhlanje ngoba isikhathi esiningi uCothoza igender mfowethu enganakekile. Kodwa mfowethu kakhulukazi mfisa ubonga kakhulukazi ku-NFP mfowethu njengoba silapha zemcimbini no-NFP ukuze kwazi sirecognize as Royal Messengers as igender kaCothoza. Lena mfowethu ikhombisa ukuthi andakhona amaqembu angakwazi ukuthi uma yenza i-change ku-gender sicathamia lokho kufasa ithema lokuthi nasezweni lilonke leli qembu lingayenza i-change. So kuyinto kakhulu mfowethu sithole lithuba lifana leli. Mhlambe ngabe kungokuqala nje ke noma kwamanye amaqembu noma kwezinye indawo ukuthi nimenywa kanjena noma namhlanje khona lapha ningenamenywa khona phambilini? Mfowethu siyasimenya kodwa mfowethu kuyimvela kancane. Ingakho namhlanje kakhulukazi ukumenywa ekhaya ukudlala ekhaya mfowethu kubaleke kakhulu. Leni ikhombisa nje mfowethu ukuthi umphakathi wanongoma nemenya kanongoma neqembu le-NFP abakhohlwa lento ukuthi abantu basekhaya ngoba kahle kahle kufuneka ukujuma ngaphandle njenge-generate kufuneka ukhumbule ekhaya njengoba ekwazile ukuthi basikhumbule Israel Messengers qembu la ekhaya mfowethu kuyinto ozwakhulu kuthina. Ngiyacabanga mfowethu ngiyafisa ukuthi kusula manje ayisekho manje turning back sesibheke phambili mfowethu one way. Mntoko awukhulume nabantu naba njengoba ukhuluma ngegender kaCothoza mhlambe iyinto efadala lebona noma ishona phansi kuthini ukuphala kwakho akhona amaqembu ngaphandle mfowethu angakaveleli mhlambe ukuthini ukubakhuthaza ukuthi baze bafike obanina kahle seningabantu ababukwayo kahle kuCothoza? Mfowethu engakusho nje ngathi ngicetha amaqembu kaCothoza mfowethu asakhula yize noma ngathi sisakhula kodwa ke asengemva kwethu ngicetha bekezele indima kaCothoza mfowethu akulula kunzima aphusha uthando phambili bese eqina kwimessage ngoba igender kaCothoza idume kakhulu ngokuthi ideliver imessage emphakathini imessage eyakhaya. Uma bekwazile ukuthi baqina kwimessage yakhayo bakwazi ukuthi amaqembu mfowethu angabukeli phansi abizwe makunemicimbi ekwazi ukuthi azodeliver imessage yakhaya emphakathini njengeqembu leRoyal Messengers as ama messengers that means ukuthi sideliver imessage emphakathini kunjalo. Awutshela babukele Ntungwa lapha ekhaya mawuhambe emaholo sithola ubuya nenamba mfowethu nisebenza kanjani mhlambe nayo inyanga mhlambe ukuthi nikwazi uma umuntu manje ngabontu basikhuluma nje la manje mfowethu kuyisona ntamba manali ilozilahla kunini asilalanga izolo mfowethu beseThekwini sasikwethe no besinomcebe umsebenzi ofuna sizowenza la uNFP sasuke kuseneholo seza la ngikho ukusho ukuthi nakhona mfowethu sishiya inombolo sithathile liwini iqembu yamanje mfowethu ukuthi inombolo mfowethu yini ukubambisana ukuhloniphana into ephambili nokuthi into esiculayo message phambili. Asibonge mfowethu sesiphetha sesihlela ngezansi mfowethu ngicela ukuthi abantu balithanda kakhulu iqembu leRoyal Messengers siyalibona ukusengiphetha nje ogcina mfowethu ngibona kufana noma kukhulunywa ngendaba insizwa makukhulunywa ngecleanliness noma iuniform zenyakaza kusuka kwifolosi kuye emumva unyawo luyafana yini nini isikhathi mhlawumbe ngokupractice noma khona umlingo enenza ngawo noma mhlawumbe ngoba niqoke kahle mfowethu awutshela umbukeli ngasekhaya ukuthi mfowethu sinethemba lokuthi uma uyithanda bakwazi abantu besondele kwena. So nje mfowethu into ehlezi ikhusa njalo eklabhini ukuthi ineatness and umculo esicathamia udume ngokuthi umculo abantu abayithandayo. So siyaqekelela ukuthi mfowethu noma singenabo abantu mfowethu abasinakekelayo abasibhekelelayo siyazama sizinsizwa sabafisa abantu futhi abangakwazi ukuthi njeqembu leNFP namayenze ngasithatha siyafika basondele kuthina ngoba lokho kuzosisiza. Ngifuna ukutshela nje mfowethu njengoba sila ukubambisana siyazi isimo mfowethu semsebenzi ukuthi asihambi kahle kodwa ngokubambisana kodwa masithola imisebenzi njengale ngethemba ukuthi lokho nikubona kuclean eqembini in the future kuyoba more. Sesiphetha Mntungwa angibonga kakhulu sibonga nethubo sipha lona ngifisa ukuthi sibonge kumbukelo ngasekhaya kodwa ke Mntungwa sesihamba kunengoma ongayidlalanga lapha ewumlayezo omkhulu sengibona imibuzo yakho mningi kakhulu kodwa impendulo sethola kakhulu. Okay ngifuna ukuthi bhuti sesivala sesibonga kubalandeli kunengoma ongayidlalanga lapha yana uthi ifoni yenze njani mfowethu umuntu osuka hamba efonini kodwa ke ungayixoxi Mntungwa anazi insizwa ikhona iyalazi ijoka noma thi indlela ingemuva noma ayike endaweni yayo mfowethu awibiza nje kanye sesiyavala ngibonge imbukelo ngasekhaya hakuyona baba hakuyona njalo mawu hayinse ukuthinta ifoni kadala inkinga hakuyona baba hakuyona njalo mawu hayinse inkinga nguyudalwa ukuthinta ifoni kadala inkinga Uthindi
ukuthi ifoni kadala ukuthinta ifoni kadali inkinga amihlaba udali wami kodwa inkinga bo dali wami uyoni ngiya ukuthi ifoni kadala ukuthinta ifoni sabo kadali inkinga akuyo